Thana zami ngicela sikhulumeni ngengquzu emanzi. Manini. Ngithatha iketela lami. Guys ngicela sikhulumeni ngengquzu. Ukuthi ingquza sisiyasuka nje ibe manzi kungonakele lutho. Yazi kune voice note adingelalela kaSisi ethi ufuna ukuthenga nalitiye lami. So ngathi befuna ukubuza ukuthi fanele athengeni kanti udinga nalitiye lomsuni. Uthi ugeli ingquza yakhe ibikade right. And then all of a sudden mayelala nomuntu wakhe ingquzu sivele ibe manzi nje igcwala amanzi. Guys mina ngiyanifundisa ngocansi ngindayisele nezinto zokuclean but very truthful and very honest. Sometimes ingquzu ayibi manzi ngenxa yokuthi wena udali umanzi. Umuntu wesilisa ipipili yaba namafinila. I-underleg igqokile guys and is amazing. Umuntu wesilisa ipipili yaba namafinyila. Nalibeleke selivele ngathi likhathele bengakhathele. Hayibenza nitshela ukuthi igqe iyakwazi thina zami kuba manzi ngenxa yendoda hayi ngoba umanzi. So mawuzizwe ngathi hayi nakho umuntu wami siyenza naye and all of a sudden sengiba manzi kade ngabe manzi before. Kungenzeka ukuthi khona into aseyidla ehealth. Kungenzeka ukuthi khona into anayo ayiphuzile ngoba ipipi lapha phambili indoda ehealth. Kodwa wafanele amadoda amanye kuba nje kancane kuphumela into engathi amafinyila. Uma ukhotha ipipi uzoyazi dengishoyo kuphuma lento engathi amafinyila lapha phambili. Mawuthi omunye avela be dry nje ngaphuma lutho at all. Makhona into ehealthy kasebooster ngayo ayidla uthola ukuthi lamafinyila lapha phambili asephuma abe extra. Mangabe sekwenza ke dali sekuzoshibhlika more, you know. Uthola ukuthi uyakwenza sekuze ngathi uphaxa usumkhulu because kuhlangana amafinyila akhe kuhlangane nokukhanyela kwakho bese kuvele kuba manzi. Angifuni lento le osisi bese niba nama low self esteem la lokhu ucanga ukuthi ingquzu inenkinga cha. Eniyeke futhi lento yokusaba ucansi olumanzi. Ucansi lu health mangabe linophaxa lumnandi ucansi olumanzi. Hayi lo cansi dry lokhu unishuka naso uqedile ingquzu sivuvukela isafuni lutho yena njengendoda liyafutha manje ikhinqa. Hayi. But other than that akhona lamanzi lawa uwabonayo ukuthi lamanzi lawa ke ngathi uloyiwe amanyana nephunga une discharge ngaphansi umuntu wesimama nayo yonke into nalitiye lami ngiliphuzo kwesibili if ubukile ivideo yami ku Facebook ngo-Cooking with Notes bengishaya iclass yokuqala bengishaya lo wokuqala u250 iwom cleansing ama-Tipex awu10 ayi treatment ngizokutshela ukuthi uwaphuza kanjani. Litiye leli bafazi lo clean umsunu lu250 ama-Tipex awu10 phakathi. Uthatha iTipex elilodwa mawunento enkulu njengojeke wami faka la kujeke wakho ebese uyaphuza. It doesn't matter uphuza extend semini or intambama but faka kujeke wakho omkhulu bese uyaphuza. Mina ke thanda zami wena mawunganayo inkomisho enkulu ungaphuza ngale nkomisho yakhe encane kodwa uyiTipex ungalithingi ungaphinda uphuze mina uphinde uphuze intambama the same Tipex. Mawunento enkulu uziphuza ngento enkulu mawuqeda uzolithinga iTipex nangakusasa uphinde uphuze awu10 phakathi azaphele wonke lama Tipex. Uzobona usala nengquzu eclean ingquzu fresh mawenziwa ucansi ingquzu yakho ayizukuba buhlungu abanye bathi kuba buhlungu mangabe benza kodwa sometimes ngoba into isuka iphusha kakhulu ipipi ngakho kuba buhlungu fanele nayo into dithi uku-adjust but nje esinye ngisho kuthiwa ushawa imonopause uyabona usumenopausile udry ngaphansi itiye lami the best ama-period pain igazi elinukayo dinesinye itiye lami. Nansi ke enye into nina thana zami indoda mayithi yakuthanda ikhohlisa awulokhu uyiquestion but noma ngachaza kangakanani uyibuke le video uqede nivele nibuye nizothi awungichazele ngetiye ukuthi lisebenza kanjani awungichazele ukuthi liphuzwa kanjani anoke nibuza amadoda indoda yakho ukuthi awukungichazela ukuthi awungichamisi ngani awukungichazela ngoba ngisho ngasho kanjani abanye abantu bazobuya bathi mina ngifuna ungichazele ngaleleti ayikho into engizokuchazela yona girlfriend. Ingquzu yakho mayinephunga inamanzi uyitshela ukuthi unomhlume iyaluma kunjani naliti only 250 rand. Mawufuna ke wena ukuthi hayi when you right ufuna ukuyishisela umsuni wakho nje ungathi udry ufuna kuba lubricated ube hot thenga nansi iQueen Tea 130 rand iyawubuyisa umsuni uthi ngci ube tight ushise ebese kunika nokuba lubricated uye kubhixwa ngamathe indoda ilokhu ikubhixa ngamathe fanele simele ifake ship link 130 rand lo iQueen Tea. Ebese kuba bodali kuba nempesu ke yabesifazane. This is impesu for women. Impesu into eyenzayo nayo iyakusiza kuma period iyakusiza kuma period pain but impesu ikusiza nawe ukuthi iclinic nika umfutho igqe yabuya ithi ishise impesu le yabesifazane.
Mawukuthi nje ikufica ingcolile uzwa isisi ngathi sithi xhoxhoxhoxho ayizi ukukhiphisa ngesisi ukuthi usuku lonke uzolokhu toilet but mayifica usindwa uphuthu usindwa istiff papa usindwa into kanjalo uzoya nje lapha toilet ufike uzo nje ukhip ufanele ukuyiphuza ekseni ungakadli uyabona mawuze indoda entambama vuka ekseni ushaya impesu izokukhuculula udoti ungafike lapha ulokhu usuza into ezinukayo nani eqolo uzohamba unje igqe izobe itight ibuyile yathi nje nci ushisa futhi uzoba nomfutho nawe ukuthi ufuna ukuyibhebha indoda yakho ufuna ukuyikhwela indoda uyenze uzobe ungatubekile ukhathale sila 130 rand impesu so mawuthenga impesu noma ungangamthenga lo mawuthenga lo noma ungangathenga impesu kukuwena kodwa mawufuna ukuthenga impesu kuba nempesu ke yabesifazane this is impesu for women impesu into eyenzayo nayo iyakusiza kuma period iyakusiza kuma period pain but impesu ikusiza nawe ukuthi iclinic nika umfutho igqe yabuya ithi ishise impesu le yabesifazane mawukuthi nje ikufica ingcolile uzwa isisi ngathi sithi xhoxhoxhoxho ayizi ukukhiphisa ngesisi ukuthi usuku lonke uzolokhu toilet but mayikufica usindwa uphuthu usindwa istiff papa usindwa into kanjalo uzoya nje lapha toilet ufike uzo nje ukhip ufanele ukuyiphuza ekseni ungakadli uyabona mawuze indoda entambama vuka ekseni ushaya impesu izokukhuculula udoti ungafike lapha ulokhu usuza into ezinukayo nani eqolo uzohamba unje igqe izobe itight ibuyile yathi nje nci ushisa futhi uzoba nomfutho nawe ukuthi ufuna ukuyibhebha indoda yakho ufuna ukuyikhwela indoda uyenze uzobe ungatubekile ukhathale sila 130 rand impesu so mawuthenga impesu noma ungangamthenga lo mawuthenga lo noma ungangathenga impesu kukuwena kodwa mawufuna ukuthenga impesu before ngidlulele phambili nginitshele ngokunye so impesu i130 yezwa babe iQueen's Tea i130 rand leyo cleaner isinye u250 mawuphuza iQueen's Tea sengikutshela ukuthi lo uphuzwa kanjani njengoba nami ngimphuza mawuphuza iQueen's Tea uphuza iTipex elilodwa kanye ngesonto nalo ungaliphuza kanje entweni enkulu bawuvuka ekseni uthatha iTipex ufake phakathi uphuze awudingi uliphuza ngakusasa igqe izobe ishisa igqe izobe yenza into emele ukuthi uyenze isonto lonke iQueen's Tea leyo usuyolibona elinye iTipex next week but mawulo muntu katshwala mhlambe after 3 days ungaphinda uliphuze ngoba vele egazini igcwele kakhulu utshwala impesu yabesifazane nayo iphuza kanye ngesonto uyayithatha uyifake eparishini noma uthatha iCoca-Cola ufake ispoon seCoca-Cola kodwa iCoca-Cola yakho ngathi ungayifaka microwave ama seconds iphele iacid bese ukha ispoon uyafaka bese uyaphuza girlfriend noma uphuze neparish nawe ungayiphuza nesobho njengamadoda yona impesu yabesifazane uthatha isobho nje mawukade upheka ukhe ufake phakathi bese uyaphuza kodwa ifuna uphuze in an empty stomach isebenza kahle mase ukuthi bafazi usuklinile nganali tea waliphuza itiye liyaklina isinye but uyeza njengami nje neqhuqhuvana enginalo la eceleni la ngezansuku ezinqa uyeza ukuthi ngathi uneqhuqhuvana noma iphunga ngaphandle ngathi umjuluko uyanuka liyangena nanesama thenga ama-Tipex lawa u280 rand awoku steam ufake ebhodweni kubile ebhodweni uthele ebhakedeni bese uyahlala bese kuyastimeka linda nje noma u5 minutes phumele steam sokuqala bese uyahlala u80 rand akhona ke nawa 200 rand awu8 phakathi lawa istima awu2 phakathi ustima kanye noma ikabili ngenyanga u30 minutes uhlala ebhakedeni 30 minutes mawuqeda ke ugeze nganansitsipho eyawo umsunu namasende nendoda yakho nezinqa u80 rand uoyela lo awulibheki iqhuqhuva ikiwi yonke le ebese ukuthi uoyela bafazi u80 rand so wena nje kahle kahle uma umfazi angazi uhlala kanjani ebathroom yakho unganayo triplet angazi uyastima la noma ikanye noma ikabili ngenyanga ikhekhe fanele linakekele libe fresh ingakho sithi inquzi yabiza u80 rand la insipho ugeza ngayo ngaphansi ungayifaki phakathi but ugeza ngaphansi indebe zenquza emaceleni ishaya iphunga iqede libeke eceleni nezinqa zakho ebese lana uyagcoba ngisho ukuthi uyashefa insipho yami is the best yenza ukuthi ungabe namaqhuqhuvu ungathi mawuhamba lokhu lunyu ubese ufaka uoil ngaphezulu awulibheki iqhuqhuvu ngabe utshapukile unandi lapha ngaphansi noma nje uvimbela ukuthi mawuqeda ushefa ungabe naye ingrown inwele the best insipho neoil wami so ke angazi mina umuntu esifazane itriplets awunayo 80 rand 80 rand 80 rand uyakwazi ukuboleka imali yokuyo yosakaza ikiwi lapho uyovula imlenze kodwa awunayo imali yokuthi uhambe uwenze imlenze ibe fresh before uhambe 081 729 3262 081 729 3262 ungena laphana uma ufuna ukuthenga kimi directly nothi bengicela ukuthenga kuwena directly ngisendaweni ukuthi
Uma uthi hi ngino auto reply ozokutshela ukuthi buka i-profile picture yami mangabe ufuna ukuthenga. Angazi noma uzongibuka ku YouTube noma uzobungibuka ku TikTok. Those are the two platforms engiposta kuzo lama video ami for now. Kodwa ke wherever la ozobungibuka khona